ulwazi ngobuholi bomdabu, isimo somnotho, inhlalakahle yabantu, indlela yokuziphatha, ukuphepha, ezemfundo nezempilo, umnotho wamakhosi kwaSwayimane ngaphansi kwenkosi uGcumisa. Namanje kusekhona ukubukela phansi ukuthinta inhlabathi. Kodwa iqiniso lonke lithi inhlabathi iyona eyondla abantu. Njengamanje nje ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe isibalo sikhulu kangakanani sentsha, kodwa okujwayelekile intsha nje ayikhonzile ukuthinta inhlabathi. Bafuna izinto ezobagcina be-clean, bengangcolile. Nami ngathola ngoba vele ngumlimi lapha ngasekhaya. So iplani ebengisanayo kwamanje ukuthi ngirejiste ibhizinisi yami njengomlimi. Then-ke mase ngirejistile-ke bese ngibona ukuthi sithathana kuphi sifikanisa kuphi. Kodwa so far emakhaya kuyatshaleka futhi kuyaphileka futhi kuyadayiseka.